Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubabonisa abantu okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu Inkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, ngiyamdumisa, usigcinile kuze kube manje. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu ngumoya. Ufuna abakhuleka kuye bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Amazwi akhulunywa iNkosi uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamariya kade emcele amanzi. Wathi owesifazane, yini ucele kimi amanzi ungumJuda mina ngingowezizwe umSamariya na? Wathi uJesu kubo ubuwazi ukuthi lo ocela kuwe amanzi ubani, ngabe nawe ucele kuyena kuqala. Kukangaki silahlekelwa izibusiso ngoba sijaja abantu. Sijaja umuntu singafuni ukuthatha into ayikhulumayo. Simbuka ukuthi yena ubani, uqede ukwenzani. Ingani siyamazi waye ukuthi nokuthi. NoJesu balahlekelwa abaningi ithuba lakhe. Bethi siyazi indodana yombazi le. Isiyindodana kaNkulunkulu nini? Kanti uNkulunkulu ofanele ahambe etshele bonke abantu ngesikhathi etshela izazi, ngesikhathi etshela uMariya, ngesikhathi etshela uJosefa, ilabo ayibona kufanele abatshele. Ngamanye amagama bakhona abamaziyo lo muntu ombukela phansi ukuthi uhamba noNkulunkulu. Ngoba wayengeke azotshela wena, akabonanga isidingo, wathemba ukuthi uzokholwa bese uyakwenza. Manje wena ulibele ukujaja. Abazalwane bazoba senkingeni. Yazi ngiyawathanda amadoda aseNiniva athi uJesu ayome kwahlulelweni, ngoba ngesikhathi kufika uJona ethi in 40 days iNiniva lizobhubhiswa bamjajanga. Uma sisakha isithombe sikaJona, yazi uJona wayenuka. Wayenuka uJona. uJona wayengagezile. Angithi uyayazi inhlanzi iyanuka. Iyanuka inhlanzi ngoyikhipha emanzini. Iyanuka. uJobe wayephuma kuleso sisuke senhlanzi. Enuka, eshwabene, ebole njimbilili lenyanyisayo. Yaye kuJobe engawashile, engagezile, kodwa ephethe indaba ezinhle, phethe indaba ezisemqoka, phethe indaba zokubhubhisa abantu. Bamlalela bamjajanga. Kukangaki ujaja umfundisi? Umjaje ngendlela agqoke ngayo, umjaje ngemoto ahamba ngayo, umjaje ngokuthi akanamoto uhamba ngeenyawo. Ukhohlwa ukuthatha ingcebo ayithwele. Athi umpostoli Paul, siyithwele le ngcebo ngezitsha zebumba ukuze ukuzidumisa kungezi kithi kodwa kuye kumnikazi wengcebo, ukuze ngingaziphakamisi. Abazi bahlupheka abantu abajaja abantu. Khona bangangeni kule yandlu yesonto ngoba iphansi imbi, yakhiwe kabi. Bafuna lawaya anabefundisa abadumile, anabefundisa abaphuma kwi-TV. Akukho wrong ukuphuma kwi-TV. Mhlambe nami ngelinye ilanga ngiyophuma, kodwa kusemqoka ukuthi uthini lo muntu, uphethe ini njengoba ekhuluma nje. Akakuphethe kuvela kuNkulunkulu noma kuvela kumuntu. Niyogcina nilahlekelwa izinto ngenxa yokujaja abantu, uhlulela abantu. Hayi, kulungile, siyambonga uNkulunkulu. Ngibonge kakhulu indlela abantu enibaletha ngayo. uNkulunkulu akubusise, niqhubeke nokubaletha abantu. Ngithanda ukudlula la. Uma kukhona umuntu obuyayo ekhaya lezwi ngenamba entsha, ngiyacela ubunginikeza nendala khona ngizomtracer, ngingamsave kabili. And kaningi lo muntu uma umletha okwesibili akabe safana ngesikhathi wamletha okokuqala. Kube ngiyakwazi ukunikhombisa, bengizonikhombisa. Ake ngenze isibonakaliso. Ngesikhathi umletha, mhlawumbe uzofika ukuthi uthi wena ubaba uSipho Nzibande. Umletheke ubaba uSipho Nzibande. Akulona igama lami, ngiyalinganisa. Aphume lo baba uSipho Nzibande
2-3 months down the line useyabuya. Mayebuya usewubhuti uNtsibande. Mayesewubhuti uNtsibande, ngimfune mina ubhuti uNtsibande, sensitive ke lezi zinto, zifuna ubhale exactly lento oyibhalile. Ngiyamfuna ubhuti uNtsibande angimtholi. Kodwa wena uthe webuya okwesibili. Sengizobe njani? Sengizomsave ubhuti uNtsibande. Kanti it's the same person wayewubaba uNtsibande. Ewubaba uSipho uNtsibande, manje usewubhuti uNtsibande. Yayibona lo nto le. So-ke kanti moletha inamba endala noma usengena ngentsha, ngizofaka inamba endala iveze izinto zakhe. Bese ethi ulo sibani bani. Sekulula-ke sengivele ngishintsha yona le namba laphaya sengifake entsha. Yakubona ukulula kangakanani. So umuntu uma umletha okwesibili musumletha njengomuntu omusha. Chaza ukuthi uzokwesibili bese ufaka nenamba yakhe endala aye khona ngayo. Kodwa futhi uma isaqhubeka nenamba yakhe vele endala yisho ukuthi cha le namba yakhe wayevele khona ngayo kodwa usebuya okwesibili. Ngingabonga kakhulu masenze. So lokhu sifundisana nje izinto ngokuqhubeka, amaphutha amancane awenzakalayo. Ngoba manje into engiyibonayo lifike lenziwe yilo ngimcorrecte yedwa. Liphinde lenziwe yilo ngimcorrecte yedwa. Kanti ngibona into vele ngicorrecte la ngoba izolunga kubantu abaningi. Ngiyacela sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi. UJesu KRISTU inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa sisondela kuwe nangawo lo mzuzu. Sikubonga ngothando lwakho olukhulu. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo, ukhuluma uzambule ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu KRISTU ophilayo. UJesu KRISTU izolo, nguye namhla, uyena ingunaphakade. UJesu KRISTU inkosi. Amen. Hayi, asiqhubekeni-ke bangcwele, siyabonga kakhulu. Sofunda izwi lethu, saqhubeka nesihloko sethu sethi ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Asisekho emkhosini, kodwa siqhubeka nezihloko zasemkhosini. Ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Uma sesiqedile mhlawumbe ngizolalela ukuthi uthini uNkulunkulu ngomoya wakho oyingcwele. Mhlambe sisazobuyela kulezi ngoba sidlulile nje, sizama ukuphuthuma ukuthi ngeke nisikhave zo5 kulo 21 days ayakwenzekanga. Sisekulesi sesithathu-ke sithi ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Ake sifunde Izenzo chapter 17 verse 29 kuya ku31. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezele kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Ilokhu uNkulunkulu akumemezelayo, ilokhu uNkulunkulu akufuna. Besikhuluma-ke ngenyewe izolo, sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu kawaseRoma chapter 2 verse 4 kuya ku5. Sizoqhubeka-ke namhlanje siye kwiZenzo chapter 2 verse 37 kuya ku39. Sikhuluma ngokuphenduka okusuka ngaphakathi. Sikhuluma ngokuhlatshwa yizwi. Lilodwa nje ligama elithi ukuhlatshwa yizwi lisho ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Ngoba izwi ngamehlo enyama awuliboni lihlaba, awuliboni liwumkhonto, awuliboni liyisoda, awuliboni liwumbese. Ingakho-ke lidlula liyohlaba inhliziyo bese uphenduka ngaphakathi. Umuntu ophenduke ngaphakathi akanawo amahloni. Umuntu ophenduke ngaphakathi akalazi ihlazo ngoba uhlatshwe yizwi. Bayahlupha abantu abangahlatshiwe yizwi, ngoba uma izwi lingasekho bayawa. Ngoba uma izimanga zingasekho bayaphazamiseka, ngoba babelethwe izimanga ebandleni. Wayegula, wakhulekelwa, wasinda. So mayesesindile uzohamba khohlwa ukuthi uke wagula kanjani. Hawe, ingakho ufuna sikhalela ukuphenduka ngaphakathi, uhlatshwe yizwi. Zenzo chapter 2 verse 37 sithi isihloko sakhona ukuphenduka nokubhabhadiswa kwaba izinkulungwane ezintathu. Verse 37, sebekuzwa
bahlabeke ezinhlizweni. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyokwenze njani na? UPetro la wayekade eshumayela kwehle umoya ongcwele mawuqala kuvesi 1 kaChapter 2. Intshumayelo kaPetro ende enza umsebenzi omangalisayo. Khumbula uJesu wayeshilo wathi phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Ingakho uPetro yena wadiliva intshumayelo yokuqala emva kokwehla kamoya ongcwele. Wayebeka isisekelo sebandla kufike umoya ongcwele. Eseqedile ukushumayela lithi izwi lenkosi bahlabeke enhlizweni zabo. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyokwenze njani na? Intshumayelo enhle neseqophelweni eliphezulu akuyona ikitaza abantu. Intshumayelo enhle neseqophelweni eliphezulu akuyona emotivate abantu. Akuyona eyenza abantu baqhumisa amen. Akuyona futhi eyenza abantu bakhalisa amakhwela viyo kusenkonzweni njalo. Akusiyona leyo ntshumayelo. Intshumayelo yenza umuntu ahlabeke ngesono sakhe. Intshumayelo ewuphawu lokuthi kufika umoya ongcwele. Uthini kanti uJesu ngomoya ongcwele mawusufikile? Asibheke, ngicabanga ukuthi uJohn chapter 14. Uthini kanti uJesu ngomoya ongcwele mawusufikile? Ake simbheke uJohn chapter 14. Ngicabanga ukuthi uzosho ukuthi umoya ongcwele mayesefikile wenzani. Again uJohn ukuthi chapter 16, John chapter 16 verse 8. Lapho esefikile yena, noma ngiqale kuverse 7, kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini, kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Verse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Leso statement nje mayisefika umoya ongcwele uzoqondisa izwe ngesono. That is why intshumayelo kaPetro eqala eshumayela emva kwehla komoya ongcwele bakhala abantu bathi madoda siyokwenze njani. Nansi intshumayelo epowerful. Hayi leyo kukhalisa amakhwela, hayi leyo kuqhumisa amen. Angisho ukuthi ku-wrong, ungangizwa kabi. Mina ngitshela ngeqophelo lentshumayelo. Hayi le motivate abantu, phuma umuntu esehlanya afuna ukuvula ibhizinisi bese kuthiwa bekushunyayela. Lithi izwi lenkosi Matthew 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuzonezelwa kini. Ake sifune uNkulunkulu. uNkulunkulu uzosinika amabhizinisi, uNkulunkulu uzosinika imizi, uNkulunkulu uzosinika imishado, uNkulunkulu uzosinika imoto. Asisufuna ama-benefits kaNkulunkulu sibe singamfunile yena. Funa yena nokulunga kwakhe. Uma ufuna ukulunga kwakhe, that's when uvuma izono zakho, ulunga. Athi uRoma 10 verse 10, uma ukholwa ngenhliziyo kuba ngokulunga. Ilokhu ukulunga okufanele ukufune, okutholakala ngokukholwa egameni lenkosi uJesu. Uma umoya ongcwele khona kulelo bandla, kwenzakalani? Abantu bayaqondiseka ngesono. Example enhle, kwenzakalani ekhaya lethu? Abanye uyabezwa uma befakaza. And-ke mina ngibezwa kakhulu sebekhuluma nami belungisa indaba yabo bevuma izono zabo. Athi umuntu baba bengithi ngiyakholwa, ekhala inyembezi. Athi ngizikhohlisile isikhathi eside. Omunye athi ngiyama phambi kwabantu ngingumfundisi kanti ngingcolile. Ngikhulekela abantu ngibabeke izandla. Ngiseva isidlo senkosi ngingcolile. Ngijola ebandleni. Nginezinto engizenzayo ezingalungile. Kodwa mayisesekhaya lezwi, ngoba kunomoya ongcwele, uqondisa abantu ngesono. Uthi verse 8, lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono, aqondisa izwe ngokulunga, aqondisa izwe ngokwahlulela. Uvela ubone ukuthi uma ngenze nje ngiba sengihlulelwa kuyoba njani.
Luphawu lolo lokuthi unomoya ongcwele. Uphawu lolo. Bazalwane, umzalwane ongenawo umoya ongcwele usenkingeni. Ibandla elingenawo umoya ongcwele kusenkingeni lapho. Ibandla akuyona inkundla yokumotivate. Akuyona inkundla yama-motivational speakers. Siyazi ezinye inceku sezingama-motivational speakers. Mayikhuluma abantu bayaphampeka, bafuna ukuphuma bayosebenza, bafuna ukuphuma bayokwenza imali. Ezinye inceku zidlala lento yamabhanoyi, ibandla licwilile, liney'kweletu, abantu befakwe umfundisi bemethemba. Akusilona ivangeli lelo elikhuluma ngezinto eziphathekayo. Abanye makufanele bafakaze, uyabuzwa qala uzofakaza ngani, ukwenzeleni uNkulunkulu yini ephathekayo. Mothi ngizofakaza ngokuthi ngisindise ukuthi hayi sifuna into ephathekayo. Yini bafuna izinto ephathekayo? Abezwe. Izwe liyabezwa, bakhuluma okwezwe. Uma ukhuluma ngokuthi emkhosini uNkulunkulu ukwenzeleni, ukhulumeni, wakubonisani, waphuphani, ayifuneki leyo nto. Ngoba kufuneka izinto eziphathekayo. Webazalwane, ningixolela ngikho kulelo vangeli mina. Ngisevangelini eliqondisa umuntu ngesono. Asivumi umuntu isono ahlukane naso. Musho uqalile izono zakho wayibhala uhlukana nazo. Kuzokusizana ukubhala isono usenze ngokuthi angakhulumi nobaba uNsibande. Ngibe ngikutshele kahle ngathi uthi uNkulunkulu uma ushona uhambe emhlabeni usuzibhalile izono zakho une-appointment nami. Ngoba leyo appointment is not about me. Appointment uNkulunkulu uqobo uyokwenzela umusa. Ingisho kaningi lokho. Uqhubekelani nokwenza isono. Udonsa lo musa akakwenzela wona. Uthatha lo musa uyawususa. Hlukana nesono. Thatha i-decision. Ungabhukhi. Bhukhela ukuvuma izono ngoba ufuna usizo oluthize. Khona abakwenzayo lokho. Mhlawumbe ingane iyagula ufuna ingane yakhe iphiliswe. Mhlawumbe kunenkinga ethize emshadweni ufuna umshado ulunge. Hayi uNkulunkulu akahambi kanjalo. Ubuka inhloso yenhliziyo. Vuma izono zakho ngoba wonile. Ubuyele kuNkulunkulu umdali wakho. Uzobe sekulungisela lezi zinto okhala ngazo. Yikho abanye kungalungi bavuma izono for the wrong reasons. Abanye banikelela for the wrong reasons. Anikele umuntu ngoba ufuna ukubusiseka. Asinikeleli ukubusiseka. Sinikela ngoba kufanele sinikele. Abese uNkulunkulu ekubusisa. Already ukubusisile. Ugqokile, awulala ungadlile, une-shelter. So ukubusisile uNkulunkulu. Ngakho mnikeze okwakhe, mnikeze okweshumi, ukhiphe iminikelo. Athi kuMalaki chapter 3, ngivivinyeni nibone uma ngayovula amafastela ngehlisa isibusiso kanjani ngaphezu kokwaneleyo, more than enough. Ngoba already usekubusisile. Mnikezeke wena okungokwakhe. Angikho-ke lapho ngoba ngishumayelele imali. Kwenzekile nje ngashelela. Kodwa kahle ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi asenze izinto ngoba. Asimkhonzi ngoba. Kodwa simkhonza noma isimo singavumi. Simkhonze ngoba unguNkulunkulu. Ngoba usidalile. Asizuvele sikhonze uSathane engasidalanga. Kahle hlekani naye udaliwe. Uyosho esihogweni sekuqediwe ngaye. So usefuna abazosha naye. Bazalwane, hhayi-ke silahle isono. Silahle ukungcola. Silahle okubi. Uphenduke ngaphakathi. Ukuze ukuphenduka kwakho ngaphakathi kuphumele ngaphandle. UJesu KRISTU Inkosi. Ngizoze ngikhohlwe ukuthi ake it's not a Sunday. La ngishumayela khona isikhathi eside. Ngivele ngiqhubeka. Ake ngime ngibamba amatomu. Baba, moya ongcwele. Moya kaBaba. Hayi asime manje. Asime ake ngikhuleke sibonge uNkulunkulu. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, akekho ofana nawe. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni nasezinzulwini zonke. Wenza konke okuthandayo ezulwini. Wenze konke okuthandayo emhlabeni. Wenze konke okuthandayo nangaphansi komhlaba. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga
ukuthi ube nathi kulo mkhosi. Siyabonga ukuthi unguNkulunkulu ophendulayo masikhuleka. Busise lona loyo lalele, silizwe izwi silenze. UJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike ubaba uNsibande yavalelisa, ndalipha izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi.